uJesu Kristu uyinkosi baba nomama nekhaya lonke lakaNsibande nabazalwane bonke basekhaya leZwi abasentabeni yendlu kaJehova. Baba bengilele ngisibone ngisendaweni lapho khona engifice umuntu wesifazane ephethe umntwana emphethe emfulathelisile engambhekile embhekiselena nje. Mangimbheka amehla ami nje avele ahlale kakhulu kulo mntwana. Manje ngiyambheka lo mntwana kukhona into ephumayo emlomeni engathi uyaphalaza emhlophe. Mangimbuka emahlweni wapheqa amehlo kuvela indawo emhlophe amehlo ungathi umntwana osezohamba emhlabeni. Lo muntu wesifazane akanakile ingane ibhekele ibonwa yimina ukuthi le ngane ungathi ifuna ukuhamba emhlabeni. Ngiyithi hlwi kuyena le ngane ngithi ukuqhela kuyena ngiyithathe engathi ngiyayenqaka ngisho kathathu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yaphila ingane yabuyela amehlo esimeni sayo. Mangithi ngiyabheka lo mama akasekho la kade ehleli khona. Ngingathi ngiyaphuma phandle engathi bekusendlini lapho engathi ngiyaphuma phandle ngiyambheka ngifuna ukumtshela ukuthi ingane isiphilile ngimemeze uyahamba ubhekele uyahamba ngimazi ukuthi lento emhambisayo yini noma ubuhlungu bokubona ingane yakhe ngimephuca yona ngimemeze ngithi ingane seyiphilile ingane seyiphilile ngiphaphama ngifuna ukuthi leli gama bazalwane leli gama angazi ukuthi kungani sasilibele yilo singalazi sasikhohliwe yilo kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu wayebeke lesikhathi senceku yakhe azoyivusa ezokhuluma ngaleli gama ukuthi liyaphila futhi liyaphilisa livusa bese kuzokufa kuphile. Siyabonga bazalwane, siyabonga inkosi yomsinibosise uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela umama nobaba bonke egruphini ngiyababingelela. Umamcamphalala ngiyamthanda Jesu kakhulu bazalwane. Ngiyambonga nje uNkulunkulu lo ngihlanganise nale group yasekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu bazalwane, ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu mkhulu kimi. Kunebufakazi nje ngifuna ukubuthula ukuthi bazalwane ngisengenile egroupini last year. Solo ngikhuleka bazalwane, ngikhuleka. uNkulunkulu unetinto la ngenzele zona. Lakhabe singalali sihlaseleka kakhulu. Kukhala yikhofa nangapha emagate la ikhaya ayi2 kunale ngena tinkomo ngale ngasesibayeni lebaleni nje ukuthi tinkomo tingadabule ebaleni tingene tibe negede lazo tingena ngale phinze nangala negede lengena abantu okay nakulela kubangena abantu bekhala nje njalo nasithi ebusuku sekutakusa ngabo3 benitahulu sikhale ngapha ngesesibayeni siphinde sikhale ngapha bazalwane. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Usitile baba isibandi umthandazo uJesu Kristu inkosi. Hey liyasebenza leli gama uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Silamleke solo ngathandaza leso sikhathi ngitibona ngitiva tikhala solo ngithandaza zange phindze tibuye tikhale. Ngiyambonga kakhulu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga baba isibandi, ngiyambonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Okunye futhi baba engithanda ukumbonga kakhulu ngakho uNkulunkulu ukuthi ongisizile ngaphatha e-university this year. Kuphuma incwadi-ke ukuthi ngiyagraduate this year kodwa ngiconfirm ukuthi ngizoza ku-ceremony yakhona. So uNkulunkulu ungenzele umusa ngokugcinwa kwakhe nangokuvuma kwakhe. Uma engivumela ukuthi ngiye graduation ngizobe ngigraduate
ngeyi-24 zaka-April. And okunye futhi uNkulunkulu engiphendule kuko angenzele nje umusa nesimanga ukuthi ikhampani le ngiyisebenzelayo lana ikhona nase-Richards Bay. Shuthi uma ngithanda-ke manje ukuhlala e-Richards Bay ngingabacela futhi ukuthi bangitransferele e-Richards Bay noma Empangeni. Yilokho nje ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngoba bengilokhu ngimcela lokho ukuthi Nkosi, mina angithandi ukuba kaMashu, ngifisa ukuba se-Richards Bay ngoba ngizele ukuzokhonza wena la. So ngifuna ukuba in your present, ngiyakucela. Kodwa ngiyabona ukuthi umusa wakhe uyakhula ngokuya ngilokhu ngimcela lokho nje. Ngifasting yaka-21 days. Ngiyawuzwa ukuthi manje uNkulunkulu uyaphendula imikhuleko engangikhuleka kuyona. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, ngibingelela ubaba, ngibingelela uma, ngibingelela abantwana benkosi egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngithi angiphakamise ukubonga uNkulunkulu osesigcinile ngaso sonke isikhathi sihlezi sinaye. Umusa senzela wona singaphansi komthunzi welanga lakhe, siyabonga kakhulu. Baba, ngizophakamisa nje amandla kaNkulunkulu ngeviki eliphelile. Thisha omkhulu ngasindisiwe la ifunda khona, wambiza kulesine, wambuza ukuthi ugqoka usize bani ey'ntweni zesikolo. Awuthisha omkhulu wamembiza uthi umntana membheka, thisha omkhulu wavele wakhipha inyembezi. Angazi kwenzakalani kuthisha omkhulu, angazi, kodwa nje ngiyambonga nje uNkulunkulu ngoba wamthengele isheti lesikolo. Wambuza ukuthi umakho uyasebenza yini, ubani osebenza ekhaya. Wathi cha, umalo akasebenzi. Wasembiza wamnikeza isheti lesikolo kuLwesihlanu. Nakhona ngoLwesintu uthi umntwana washeshe waphuma nje, wavela waphuthuma khona edrobheni, wafika wamthengela isheti. Manje uthisha omkhulu mebheka umntwana membiza uvela akhipha inyembezi athi uzophumelela ngonyaka ozayo. Angazi uthisha omkhulu azakhipha inyembezi mebheka umntwana, angazi ukuthi ucabangani, kodwa nje ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi kukhona la msiza khona ukuthi amthengele izinto zesikolo. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela kubazalwane bonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngifakaza amandla kaNkulunkulu, ubaba umpostoli nabazalwane bonke, ubumnandi engibutholile emva komkhosi wa-21 days. Ngizwe ubumnandi engingakaze nje ngibuzwe. Kumnandi ngale ndlela engazathi khona into enhle enkulu eyenzekile kimi. Ngathi khona into nje enkulu nje engisanda ukuyithola ephathekayo, kodwa ayikho. Kumnandi. Awu bazalwane, ibambeni. Kodwa ngizobangala bazalwane, uSARS la uyithathe yonke imali. Uthathe yonke imali uSARS, futhi azange ayaleze, uvele wazumbula nje. Uyithathe ngendlela ukuthi asikwazanga ukurosa. Kodwa indlela okumnandi ngayo, angazi bazalwane. Ngizothi abazalwane abayiqonda indlela kaNkulunkulu, abayiqonda ukuthi siyacelwa. Ngiyacabanga ukuthi siceliwe, ngiyacabanga ukuthi ngiceliwe. Akukho lutho asiyithenganga ikrosi, kodwa indlela nje okumnandi ngayo. Ngiyacela abazalwane, kungathi umzalwane mekhokho kweshumi abone ehlelwa yinhlupheko, abone kuhamba konke bese ehambe yolwa noNkulunkulu, ngoba usuke ungalwi nobaba umpostoli, usukulwa noNkulunkulu uqobo. Umuntu abuze ukuthi kungani ngikhokho kweshumi kodwa akwenzeki lutho. Kuyenzeka, kwenzeka ubumnandi, kwenzeka ukuthi uthola lokho ongakuboni, lokho okungabonakali. uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu uyasithanda. Sikhumbule uJosefa, ukuthi uJosefa wayesehlalele umnyaka ngicathi abambili ejele, kodwa akambuzanga uNkulunkulu ukuthi ungibopheleni ngoba ngiyakholwa, kodwa walalela. Sicabanga amaqhawe asendulo ayehlelwa izigigaba ezazinkulu kodwa ebemsaba uNkulunkulu. Kwakubukeke ngazathi uNkulunkulu akawalamuleli. Bazalwana, siqonde sihamba ngokamoya, asihambi ngokwenyama. Izinto zizokwenzeka, izinto asizihlole ngokukamoya. Ngiye ngidumale mengizwa ukuthi khona
ngafonela ubaba umpostoli bambuza ukuthi ngiyakhokha akweshumi kodwa ngiyahlupheka babale naloku athi omunye akwenzeki lutho omunye azaphume ngisho ekhaya leZwi athi sengikhetha ukuthi ngiyaphuma. uJesu Kristu inkosi bazalwane simelwe ukuthi sihlushwe futhi uyinhlupho kufanele sizibonge uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba nakumama uNsibande nakumndeni wonke wakwaNsibande. Ngibingelela entabeni likaJehova kuyabonelela. Ngibingelela ekhaya leZwi bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngithi ngimbonge kakhulu uNkulunkulu angingathuli nalo bufakazi uNkulunkulu angenzele kona onyakeni ka-2024 Baba. Sengenile emkhosini kaJanuwari Baba, ngangikhuleka ngimcela uNkulunkulu. Ngimcela Baba kukhona okunye engangikucela kodwa Baba okubaluleke engangikukhalela kakhulu Baba entweni zonke. Ngangikhalela uNkulunkulu angenzele ukuthi ngihambe ngiyokhonza entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngacela kubaba ngathi ngicela ubaba ngikhulekele. uNkulunkulu Baba wayivula indlela. Baba wangenzela umusa ukuthi ngoba Baba ngisekhaya leZwi manje intaba yendlu kaJehova ikhona ngakithi. Awu Nkosi yami kwalani pho ukuba ngihambe ngiyokhonza kuyo. Baba esimanga uNkulunkulu angenzele sona. Wayivula indlela yami wangiphumelelisa Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa ngenzela okukhulu. Inhliziyo yami Baba ijabule kakhulu. Ngizwela ubumnandi bokukhonza uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Baba ngey'mfundiso zakho. Siyabonga Baba, siyacela uNkulunkulu asilekelele impela sipheleliswe kuko konke okuhle uNkulunkulu asidalele kona, senze kahle phambi kobuso kwaNkulunkulu ngoba akukho ukuzilandulela. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. bamthebande ngidlulisa ubufakazi. Ngibonga ukuthi ngacela ukuthi ingane akurejisteki esikoleni kade ziyofunda khona e-university. Ngibonga nje ukuthi uyile esikoleni akuphelanga ngisho 5 minutes kwarejisteka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngakubonga ubukhulu bakhe. Ngibonga nje nayimfundiso esiyithola lapha ekhaya leZwi zingikhulisile kumazini nasekumthandeni uNkulunkulu. Ngiyabona nje nothando nasemndenini ukubambisana nako konke engathi ngaqhubeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi asigcinile nina nomama uNsibande. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama intaba endlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. Nami ngithi angidlulisa ukubonga ukuthi seloku ngingenile ngakodlula iDisemba, kodwa kuningi engikubonayo ngile imikhuleko uRoma 10:9. Kuningi engikubonayo uNkulunkulu angivulela kona. Ngidlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu nakubaba ukuthi asiphe le mikhuleko eyenza kangaka imehluko ey'mpilweni zethu. Baba sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela egameni likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu Baba, ngangicelile ubaba ngikhulekise nginenkinga ukudla kungehli kuvele kume la emphinjeni. Sengihlala 2 weeks ngingadli, ubaba wangikhulekisa. uNkulunkulu sengisindisile, sengiyakhona ukudla manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba noma abazalwane bonke basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngifisa ukudlulisa ubufakazi, ngifakazele izwi likaNkulunkulu ngenkonzo yangomgqibelo nangesonto la ubaba khona ethinte indaba yabantu abadivosile. Umuntu wesifazane uma ngabe divorca ethatha indoda edivosile noma umuntu wesilisa odivosile aganwe umuntu wesifazane
odivosile bahlale ndawonye labo bantu bayaphinga ngeke futhi baze ubone umbuso wezulu ngesimo sokuthi bahluleke ukuthethelela bethethelela ophathina babo besala emhlabeni. Ukhona nje umfowethu obekade eyocela wayekade eshadile wadivosa wayese ethandana nentombazane divosa umkhwenyana wayo, so sebehlala ndawonye. Ngambuka nje uNkulunkulu uthi yazi uNkulunkulu uthembekile kanjani nje, uyasifundisa ngezwi lakhe libe practical ngento oyibonayo yenzeka, ube ufakazi wezwi, ulibona izwi liphila. Ubaba nayo bengazi ukuthi bengakhulumi yena bekhuluma uNkulunkulu. Wazi washo ubaba ngenkonzo ngomgqibelo ukuthi ukhona engikhuluma naye. Ngimdluliselile-ke lo wayengunkosikazi wendoda ngathi akayilalele, wayilalela, wayesethi yena eyi mina Sandile imina engadivoswa, ngafakelwa incwadi yokwehlukaniswa, ngidivoswa umkhwenyana wami. Ngiyafisa ukuthi bobabili bayizwe ngoba lokhunja lenkonzo ikhuluma nabo kakhulu, yabo. So nje bekuyilokho baba, ngidlulisa lobo bufakazi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga. Babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngakho konke osenzele khona. Sibonga Nkosi Jesu uthando lwakho. Uthando lwakho Nkosi lukhulu ngendlela esimanga. Sibonga uNkulunkulu wethu ukumthwala umntwana wakho nokumfihla kuze kube manje. Qhubeka uNkulunkulu wethu kumbiyela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonakalisa amandla akho uNkulunkulu wethu. Sikwethembile Baba wethu ongcwele. Unamandla okwenza konke. Impela uNkulunkulu wethu igama lakho liphezulu kwawonke amagama. Mbiyele ke Jesu ngamalanga bomlilo, mbiyele ngenkazimulo yakho. Ayizwele Jesu ubukhona bakho. Ayizwele Nkosi ukuhamba nawe. Ngegama likaJesu Kristu, igama elinamandla. Moya yamadimoni, moya wobumnyama ayinamandla, ayinasabelo phezu kwempilo yakhe. Mbiyele uNkulunkulu wethu ongcwele, hambela ezidingweni zakhe zonke, ezicelweni zakhe zonke Nkosi akazicela kuwe. Mamukelise ngekukholwa ngegama likaJesu. Siyakuthemba, siyakholwa uNkulunkulu wethu, akukho kwahlulayo ngegama likaJesu Kristu, igama elinamandla. Baba wethu ongcwele, busisa ke uNkulunkulu wethu impilo yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama elinamandla, igama likaJesu. Bekuphawu phezu kwempilo yakhe. Mbiyela uNkulunkulu usuku nosuku, ezwa amandla amasha phezu kwempilo yakhe ngegama likaJesu Kristu, igama elinamandla. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu baba, ngangicelile ubaba ngikhulekise, nginenkinga ukudla kungehli, kuvele kume la emphinjeni. Sengihlala 2 weeks ngingadli, ubaba wangikhulekisa. uNkulunkulu sengisindisile, sengiyakhona ukudla manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba noma abazalwane bonke basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngifisa ukudlulisa ubufakazi, ngifakazele izwi likaNkulunkulu ngenkonzo yangomgqibelo nangesonto la ubaba khona ethinte indaba yabantu abadivosile. Umuntu wesifazane uma ngabe divorca ethatha indoda edivosile, noma umuntu wesilisa odivosile aganwe umuntu wesifazane odivosile, bahlale ndawonye labo bantu bayaphinga. Ngeke futhi baze ubone umbuso wezulu
ngesimo sokuthi bahluleka ukuthethelela bethethelela opartner babo besala emhlabeni. Ukhona nje umfowethu obekade eyocela wayekade eshadile wadivosa wayese ethandana nentombazane divorca umkhwenyana wayo, so sebehlala ndawonye. Ngambuka nje uNkulunkulu uthi yazi uNkulunkulu uthembekile kanjani nje, uyasifundisa ngezwi lakhe libe practical ngento oyibonayo yenzeka, ube ufakazi wezwi, ulibona izwi liphila. Ubaba nayo bengazi ukuthi bengakhulumi yena bekukhuluma uNkulunkulu. Wazi washo ubaba ngenkonzo ngomgqibelo ukuthi ukhona engikhuluma naye. Ngimdluliselile-ke lo wayengunkosikazi wendoda ngathi akayilalele, ewayilalela wayesethi yena eyi mina Sandile imina engadivoswa, ngafakelwa incwadi yokwehlukaniswa, ngidivoswa umkhwenyana wami. Ngiyafisa ukuthi bobabili bayizwe ngoba lokhunja lenkonzo ikhuluma nabo kakhulu, yabo. So nje bekuyilokho baba, ngidlulisa lobo bufakazi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga.